Siyabingelela ingane zakwethu-ke kule channel yethu ewunqa phambili uMgosi. Hey wengane zakwethu-ke, njengomsakazi womgosi, ingane zakwethu sibuye sibambisane nezase-South Africa. Ingane zakwethu-ke, lolu daba lukhathaze abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana, udaba lokuthi uNgizwe Mchunu kunomuntu noma kunosiga lapho khona izinkabi zizame khona ukumjuqa, kodwa-ke ngomusa kaNkulunkulu kwangenzeka. Zingane zakwethu, hhayi-ke wengane zakwethu-ke, kune-video-ke okwenzekile-ke nje kushuthi izolo ngemva kokuthi umuntu wesifazane esho ukuthi kunomuntu ofuna ukudubula abulale uNgizwe Mchunu. So kwase kwaba nendlela-ke yokuthi-ke akufinyelelwe kuyena ngoba into yakhe ibifomali ngendlela lo muntu wesifazane achaza ngayo ukuthi hhayi ulithengile ithikithi ukwi-VIP, so la bekuvele kusemcimbini ngendlela-ke yokuthi-ke makuyiwa kuyena-ke lo wesilisa-ke sekufanele acacise ukuthi-ke ngempela kwenzakalani. Sokhumbula ukuthi vele kumcimbi-ke makusemcimbini kufanele kube khona ama-ambulance, kube khona amaphoyisa ukuqapha isimo ukuze makukhona nje ophuma esandleni ingalo yomthetho isheshe nje imqoqe imfake evenini. Sometimes kube khona nama-security company nama-bouncer kanjalo ngokuhlukahlukana kwazo. Ngane zakwethu-ke mina ngeke ngigeqe amagula ngemuke. Ividiyo-ke sizonidlalela yona manje bese-ke niyazibukela, but kunama-rumors noma kunodaba oluthi usistazi lo sisters lona njengoba egibela estage uNgizwe ese-stage, and futhi okunye futhi lokho oku-wrong, totally wrong. Asazi ukuthi abahleli bomcimbi bavume kanjani ukuthi usisters kube khona into afuna ukuyi-informa uNgizwe noma akafuna ukuyidlulisela kuNgizwe, kodwa uNgizwe ngenkathi esase-stage. Loko ku-wrong. Sizocela ukuthi-ke abahleli bomcimbi nangomcimbi olandelayo ukuthi bangamvumeli umuntu ukuthi kube khona into azoyikhuluma ngalesi sikhathi umuntu osuke ebiziwe, kungabe kuthiwa usaziwayo noma umculi noma ubani, angadistebheki esase-stage. Makukhona into afuna ukuyidlulisa, sikhona i-backstage kungakhulunywa khona-ke ngane zakwethu-ke. Okay, lana kusisi kunama-rumors ukuthi ubhuti lo i-ex-boyfriend yakhe lo mfowethu, ngoba lo mfowethu kuwukuthi-ke nathi ngeke sidlale konke okwale video, kodwa uyasho ukuthi amaphoyisa nangayizolo ebekhona kulolu daba, ayalwazi udaba lwabo, okusho ukuthi udaba nje olwaziwayo zingane zakwethu ukuthi-ke bona bake bagejana njengo-ex-boyfriend no-ex-girlfriend. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa-ke ngane zakwethu ukuthi subscribe la kuMgosi ukuze siphinde futhi uma kukhona nje esikufakayo uzothola i-notification bell ukuthi kukhona esikufakayo. Ngane zakwethu-ke mina-ke nawe masihlangane kwi-video elandelayo-ke, nayo-ke ividiyo sibukele. Danko, bye. Lalela mngani, mina nginesabi, mina ngizolikhuluma iqiniso. Nangisho ukuthi ngithina ngisalwe nani, mina ngizolikhuluma iqiniso. Kunomfana olana ogqoke ijezi eli-black, angazi ukuthi black and white noma black and navy blue. Nangisho ukuthi ngithini, kodwa ula uthe unesifiso sokudubuza uNgizwe. Nangisho ukuthi ngithini, akayenze leyo nto siyibone. Ukuphi njengamanje akekho la, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyazi ukuthi unapha e-VIP ngoba ithikithi lakhona ulithengile. Nangisho ukuthi ngithini, anginasabi, usegani nami. Bengithi manager walimithi, kodwa-ke lokhu akubikayo ukubika kahle ngendlela kubika ngayo, kubalulekile ukuthi akubike ngoba vele sekuyi-threat, kodwa sisabi ngoba ingisho ngapha kumashona. Sondela, uthatha ubuso bakhe, sondela.
ngitshela ngathi mina ngizokhuluma iqiniso ngitshela ngathi ngizokhuluma iqiniso wena ngitshela ngathi ngizokhuluma iqiniso